Sakwamukela kwi-channel Nofleki igama uPastor Ningi. Siyayithoba kuwena, sibonge nje ithuba uNkulunkulu asipha lona. Thina kwethu ukuhlela ngezansi bese udumo sinikeza uNkulunkulu, siphakamise uNkulunkulu uJehova noma ke uYahwe, kube yena ke ophakamayo. Thina sehlele ngezansi siphakamise la uJesu Kristu ke noma ke uYeshua, kube uyena ophakamayo. So namhlanje masichaza amaphupho la so besibheka nje incwadi, amaphupho akhuluma ngencwadi. Ngiyafuna ukuthi sibheke udaba lwencwadi, kakhulukazi incwadi, uma sikhuluma ngencwadi sikhuluma ngomqulu, ngebhuku eliphethe ulwazi olubalekile nolungaguqula indlela osukucabanga ngayo nosubheka ngayo izinto uma ke walivula lelo bhuku lelo noma leyo phepha leli esuke libhaliwe, ukulifunda uthola ulwazi kwenze ushintshile ocabanga ngayo nobuka ngayo indlela izinto ezithile. So asibheke la iphupho ulithinta nje incwadi noma ibhuku noma iBhayibheli. Siqale la sibheke ukuthi akube nomuntu othi mina yazi la ngiphupha ngibona incwadi noma iBhayibheli elidabukile. Uphawu ke lolu olubi kakhulu ngane kwethu, nolusuke lubika ke la inhlekelele, lungabika amashwa, lingabika mhlawumbe ukungahleleki okuthile empilweni, lingabika mhlawumbe ingozi ethile, kanti futhi lingaphinde libike ukukhathazeka noma ke ukulahlekelwa okuthile noma usizi, phinde libike futhi indaba ezibuhlungu ngase uyithole kudala. Kusho ukuthi la sikhuluma ngencwadi noma iBhayibheli elidabukile. Futhi la lungasho ukuhlaselwa ubuthakathi obuthile noma kungasho ukukhungatheka okuthile nokuvaleka mhlawumbe kweminyango yamathuba angcono empilweni. Funda ke la uJohane 16:33 la ethi khona emhlabeni nizoba nosizi, kepha yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe. Iloko ke esikulethela kona ngalesi sikhathi lesi, uNkulunkulu esaqhubeka esihamba nawe. Omunye uzothi la mina ngiphupha la ngingakwazi ukufunda incwadi noma ngingakwazi ukufunda iBhayibheli noma umbhalo obalekile. Nalolu ke uphawu esilithandele ngophawu olubi nolukhomba mhlawumbe ukuthi uhlaselwe yimoya emibi noma uhlaselwe umoya omubi okuvala ingqondo njengamanje noma ongaphinde ukuncintshe inhlakanipho eyintweni kufanele ngabe uyazazi noma ke uyakwazi ukuthi uthole ulwazi ngazo ukuze mhlawumbe uqhubeke nempilo, uyekwazi ukuphumelela, uye ngaphambili ngokwempilo. Funda ke la uMahubo 34 verse 4 to 5 no 8 la ethi khona ke ngamfuna uJehova wangiphendula, wangikhulula kulo lonke uvalo lwami. Labo ababheka kuyena bayakhazimula futhi ubuso babo abusoze baba namahloni. Izwani libone ukuthi ke uJehova muhle, ubusisiwe ke umuntu ophephela kuye. Simemela kuJehova sithi hamba ophephela kuNkulunkulu. Kanti ke la asikhuluma nomuntu othi mina ngiphupha ngithola mhlawumbe kunzima ukufunda noma ngithola kunzima ke ukubhala ngalesi sikhathi. Nalolu uphawu olungaba lubi kakhulu ngane ukuthi noluxwayisa ke la ngokwehliswa okuthile noma ukusilela emuva noma ubhekane nezingqinamba ezithile noma ukuba ke nezingqinamba ongahle ubhekane nazo esikhathini esizayo, yabona, eyithinta inqubekela phambili nokuhlakanipha kwakho futhi. Kanti hamba kufunde la uIsaiah 41 verse 13 la khona uNkulunkulu ethi ngoba mina Jehova uNkulunkulu wakho ngibambe isandla sakho sokunene, yimina engithi kuwe ungesabi, yimina engikusizayo. So sisho njalo ngana kwethu ukuthi uNkulunkulu uzokusiza, uNkulunkulu uzokulekelela. Kanti ke la omunye uzothi yazi mina ngiphupha ukuthi ngifunda indaba endala noma ufunda ibhuku elidala, ibhuku lakudala noma incwadi yakudala. Uphawu lolu futhi olusho ukuthi mhlawumbe kungenzeka uthole ukuthi wena usabambelele olwazini naseyifundisweni zakudala noma emfundisweni olwazini oselendlulelwe yisikhathi, yabona, noma ke ubuyele emuva ngokwempilo. Umuntu othi ukuhlehlahlela ngokwempilo okuyinto mhlawumbe engafanele ngoba phela fanele uqhubeke ngokwempilo. Hamba kufunde la uPetru wokuqala chapter 5 verse 6 to 7 la khona ethi ngakho ke zithobeni ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze ke ngesikhathi esifanele aniphakamise. Phonsa zonke izinkathazo noma ke phonsani zonke izinkathazo zenu kuye ngokuba ke uyanikhathalele. Lokhu kwesiqinisa ngakho idolo neqakala ngane kwethu. Kanti omunye uzothi ke la mina ngiphupha ke ngiyabhala
uphawu oluhle uma ubhala ubhala futhi ukwazi ukubhala futhi ubhala lokho kufanele ukubhala noma ukukhumbula zonke izinto ofanele uzibhale la kungakhombisa nekhono onalokugcina imininingwane ibalekile engakwazi ukuthi isetshenziswe mhlawumbe esikhathini esizayo futhi la kungakhombisa mhlawumbe ukwazi ukuthi uma ubhekene nezinselelo ukwazi ukuba namasu athile angakwazi ukuthi akwenze ukuthi wenze njani uphumelele ukusho ukuthi uma ubhekene nezimo ezithile uyakwazi ukuza namasu futhi ngasho ukuthi ubuhlakano nabo ophiwe bona biyakwazi ukukwelekelela empilweni njengamanje funda ku-Isaya 40 kuya ku-Isaya 40 verse 31 uthi kepha abalindele uJehova baza kuvuselela amandla abo bayokukhuphuka ngamaphiko njengezinkosi bayogijima bangakhathali bayakuhamba bengapheli amandla lokho esikushoyo ngani yakwethu kanti futhi lolu phawu noma ke leli phupho elithinta kona ukubhala ukwazi ukubhala kahle futhi la ukuthi mhlawumbe uyabona ukuthi uyabhala lapha mhlawumbe into oyibhala into ezibalekile futhi engakwazi ukusiza nabanye abantu kanti futhi lokho kungaphinde kukhomba ukuthi mhlawumbe wena umuntu okwaziyo ukuthinta mhlawumbe izimpilo zabantu noma impilo yomunye umuntu ngendlela eba nomthelela omuhle kuloyo muntu loyo hamba ufunde la uMathewu 17 verse 20 ukholo lwethu lungasusa izintaba futhi masinokholo ukholo lwethu lunamandla okususa noma ukugudlusha ngisho izintaba kanye kwethu omunye uthi uwuthisha ke kodwa futhi uphupha la uyabhala nangoku umuntu uma engenze kube umuntu owuthishela noma ongumfundisi onikezwe igunya lokuthi efundise bese iphupha futhi ebhala kanti la kungaba ngopha futhi oluhlelo nolikhomba ukuthi mhlawumbe wena unekhono elokudlulisa ulwazi kubantu noma lokugcina amagugu athile abantu noma awakho yabo funda ke lani uma sikhuluma ngencwadi encwele uMahebheru 13 verse 16 la ethi khona ungakhohlwa ukwenza okuhle futhi wabelane nalokho nakho ngoba uNkulunkulu uyathokoza ngalezi inhlobo zemhlatshelo okusho ukuthi la qhubeka ukwenza ngoba kungumhlatshelo uNkulunkulu athokoza ke ngawo omunye uzothi yazi ngiphupha mina la angazi ukuthi ngibhaleni fanele ngibhale ukuthi angazi ngibhaleni uphawu loluke esingalithatha njengolubi olusho ukudideka onako njengamanje empilweni noma lisho ukuthi awukwazi ukugcina ulwazi olufanele mhlawumbe ekhanda olungakusiza ekusaseni lakho nokuba mhlawumbe nezinga lokukhumbula elifishane kwesinye isikhathi okunye okungakuhlasela kanti futhi lokho kungaphinde kusho ukubanjwa nokwembathwa imimoya emibi nobuthakathi obukuvala ingqondo funda ke la uPetru oqala uchapter 5 6 to 7 verse zithobeni ngakho ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifanele liphonse kokukhathazeka kwenu kuye ngoba ke uyanikhathalela kanti omunye uzothi yazi mina ngiphupha la mhlawumbe angikwazi ke ukubona lokho efanele ngikubhale angiboni asikhulumi ngokukhumbula masikhuluma umuntu ongasaboni ke lento efanele ngabe uyayibhala uphawu olungaphinde lusho mhlawumbe ukuthi lungakhuluma nge-spiritual blindness ngenzeka spiritually blind spiritual awuboni ngokuqamoya kunezinto ongayiboni efanele ngabe uyazibona kodwa ezinganothisa impilo yakho nempilo yabanye abantu noma ezingakwazi ukushintsha impilo yakho zishintshe nempilo yabanye abantu spiritual awukwazi ukubona wena futhi la ngaphinde kusho imizamo yabantu abamelane nawe noma yezitha zakho ezivimbe ekutheni ukwazi ukufeza ikusasa lakho kalula akwabase Roma 8 verse 28 ithi siyazi ukuthi zonke izinto zisebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo uNkulunkulu ababiziweyo ngokwenhloso yakhe noma kukubi njengamanje kodwa thina siyaqinisa idolo neqaka lokuthi noma kukubi kusebenzelana kube ngokuhle one day you shall see imphumela emihle out of isimo sakho esibi yebo siyabonga kakhulu ngani yakwethu asibambe lapho uqhubeke nokubukela umfanekiso lo sizoloku sikulethile la suke sibheka khona amaphupho besibheka nje udaba lezincwadi ukuthi ngathiwa masibheka udaba lwencwadi noma lezincwadi ngokuhlukaneke kwazo uqhubeka sibheke futhi zona izincwadi ngoba izincwadi ziningi kakhulu bakwethu
uma ngathiwa asiyibheke nje incwadi kunencwadi zakudala, incwadi zamanje, incwadi ey'dabule, incwadi ey'gugile, incwadi ezinjani njani, incwadi onikwa omunye umuntu. Sizoqhubeka sibheke ukuthi kusho ukuthini uma sibheka incwadi. Mina ngiyabonga ngupastor Nini, ngiqhubeke nisilandele. uNkulunkulu enenzele umusa ngazo zonke izikhathi. Siyabonga.